أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah uthi deaf, ba-deaf, dumb, abezwa, bayizithulu, bayizimungulu, umyun and blind, bayizimpumputhe, fahum la yaqilun, abanangqondo, umqondo abawusebenzisi. Ayelani-ke bafowethu ukuthi inkulumo yami ibhekephi. uLouis Botha, uPW Botha, uPW Botha, akusu-PW Botha man, uLouis Botha, uLouis Botha owayeyipresident yala eSouth Africa wakhuluma amanye amagama abuhlungu angizwisa ubuhlungu. Uma ngabe ngiwalalela lawo magama layo ngibona into eyenzakalayo bese mina ngiyabuza ubuhlungu. Angazi ukuthi wena ngeke ubuzwe yini ubuhlungu. Lalela-ke uthi uthini uPW Botha. Lesikhathi sisakhula thina besazi ukuthi isibhamu siphathwa yiphoyisa. Angiphinde, lesikhathi thina sikhula besazi ukuthi isibhamu siphathwa yiphoyisa. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga omunye umfana wathusa intombazane ngesibhamu sethoyizi. Kwareyithwa amalokishi awu-5. Angeke ngiwabala ngoba ngizosuke bese niyazi ukuthi ngihlalaphi, bese niyangizingela. Ayithi nihlale nisho nithi niyangizingela, angeke ngiwabale lawo malokishi layo. Kodwa kwareyithwa amalokishi awu-5. Kufuneka leso sibhamu leso saze satholakala ukuthi isibhamu sethoyizi. Sekureyithwe amalokishi awu-5 satholakala ukuthi isibhamu sethoyizi. Uthini ulokuzana uPW Botha? Uthi nikeza umuntu omnyama isibhamu bazobulalana bodwa. Kunjani namhlanje? Nikeza nje umuntu omnyama isibhamu umfundise sona bazobulalana bodwa. Kunjani namhlanje? Uyaqhubeka. Uthi bese unikeza umuntu omnyama amandla wokuthi aphathe izwe. Bazoshaba iqede imali yomphakathi. Bazoyidla imali estate, imali ephuma emphakathini. Is a taxpayers money le abayidlayo. Kunjani namhlanje? Uthi iphutha lesithathu, uma ngabe usubanikeza ipower bazofaka idemocracy, bazofaka intando yeningi ezweni eli-wrong elingayidingi intando yeningi. Bafowethu, isystem ye-democracy is not for Africa. Ngiyakuphindela, isystem ye-democracy kantando yeningi akuseyona yase-Afrika. I-Afrika yizwe lamakhosi, yizwe lezindlovukazi, yizwe lamakhosazana, yizwe lamakhosana. I-Afrika-ke leyo. Yizwe yabantu abadla izambane lika-R20, hayi likapondo. Amabhuna wezambane likapondo. Thina sidla izambane lika-R20 uma abantu bakithi bengavula kahle la umqondo. Kodwa ngoba siholwa wohlohle sabo, sisiholwa abantu abazicabangela bona bodwa. Namhlanje siswela ugesi. Kodwa iSouth Africa, noma ufuna ngithi Azania, ngiyibize kahle, iAzania kungakabi South Africa, iyona ekhiqiza ilahle ekudlula amazwe wonke akhona. Kodwa yithina esishoda ngogesi. Liyapi leli lahle? Nanku umbuzo wami. Angithi ilahle yilo kuphehlwa ngalo ugesi? Liyapi leli lahle leli? Liya kuma-European countries bese kudla labo ohlohle sabo abayicabangela bona bodwa abanganandaba nathi. Petrol uphezulu lapha upetrol. Kodwa iAfrica iyona ephethe oil. Kodwa upetrol lapha abantu bakhala ngopetrol. Uyapi lo oil?
iyaphuma iya kuma-European countries bese kuhlomula ohlohle sabo abayicabangela bodwa bona nemindeni yabo, abanandaba nabanye abantu. Kodwa sathi mangabe sibakhetha ngevoti lethu, sathi siyanithuma, hambani nosilwela. Bona basalweli thina, balwela imindeni yabo, bayilwela bona nemindeni yabo. Lalela-ke ma-Afrika ngokutshele, yabona ngo-1994 uma ngabe sivota sijabulile sithi finally kwakulokhu kuthiwa freedom is coming tomorrow, i-freedom namhlanje, inkululeko isifikile. Sathi thina uma ngabe siyovota sathi sivotela inkululeko. Lalela ngokutshela, inkululeko wawuyivotela, wawuvotela ukuthi wena ubukele laba obavotele bedovadova umcebo wethu bodwa. Wawuvotela ukuthi bashintshe isystem, bafake untando yeningi la, kube kwamachanca, abantu bazenzela umathanda, bafake yonke inhlobo yesonto lesasanism elikhona la e-Afrika. Wawuvotela lokho wena owavota ngo-1994 ukuthi kuvuleleke yonke inhlobo yobusathane ongayicabanga ukuthi ingene la e-Afrika. Hayi ukuthi yayingekho, kodwa yayingafani njengoba inje namhlanje. Wawuvotela lokho. Wawuvotela ukuthi wena ungaphili wena ngokuthula, uphilele ukusaba igebengu, uphilele ukusaba ababulali, uphilele ukusaba abantu abazokubulala, bacuye abantwana bakho, bacuye nawe izitho zomzimba. Wawuvotela lokho. Wawuvotela ukuthi wena amaphoyisa kube yiwo igebengu. Wawuvotela lokho wena ukuthi abaphathi bamaphoyisa, ngisho namaphoyisa, kube yibo abayigebengu. Wawuvotela ukuthi ungazi ukuthi uma unenkinga uzoyibika kuphi ngoba kwawona amaphoyisa abolile. Wawuvotela lokho wena. Namhlanje umuntu abalekele police station, afika athi ungidlwengulile, bathi awuhlale lapha kancane, athi mangabe sahleli lapha kungena iphoyisa limdlwengule le police station. Wawuvotela lokho wena. Wawuvotela ukuthi obaba bangabi namalungelo, obaba bashaya abafazi, kungabikho la bazobika khona. Wawuvotela ukuthi wena indoda ikuhlukumeze, ikuphendula ibhola layo, ikushaya, ikukhahlele, ikugwazi, ikudubule, yenze whatever. Wawuvotela ukuthi wena mawuthatha insurance uphenduke ube yimvi yomhlatshelo. Wawuvotela lokho wena owavota. Sasivotela lokho-ke, sasivotela ukuthi sibabukele bona baphile kamnandi ngemali yethu, bashintsha ama-Mercedes ngendlela bafuna ukwashintsha ngakhona, bashintsha ama-BM, bashintsha ama-Bentley, bashintsha ama-McLaren, bashintsha ama-Audi, bahlale endlini ezimabayibayi, bakhuluphale iy'ntamo zibengaka, babe namaqakala amakhulu, bahluleke nokuhamba, usale wena uncela iy'thupha. Wawuvotela lokho. Wawuvotela ukuthi abantwana bethu esikolweni babulalane njengoba bebulalana bodwa. Wawuvotela ukuthi amaphoyisa athathe ibhamu zawo zamaphoyisa anikeze thina emphakathini ukuthi sibulalane sodwa. Into wawuyivotela wena leyo. Untando yeningi-ke loyo. Wawuvotela ukuthi itabane itanasa ngendlela itanasa ngakhona namhlanje. Wawuvotela ukuthi abantwana baphuza utshwala ngendlela baphuza ngakhona namhlanje. Wawuvotela ukuthi ingane ishaya abazali ngendlela ishaya abazali ngakhona namhlanje. Ingane iphatha ibhamu ngendlela efuna ukuyiphatha ngakhona, ingane ibhema amaphilisi, ibhema ama-drugs, you name them, iCrystal, inyawupe, yini iwunga. Wawuvotela lokho wena. Bese bayahleka bamhlophe ukuthi awubhekele iphukuphuku lezi, kodwa zithi sifuna ukuthi i-Afrika ihlangane. Izohlangana kanjani i-Afrika? Nangu iBrown Traore bafowethu useyiqalile indlela, uwumhlahlandlela lo yamfana. Uma ngabe singamsupporti, uma ngabe singame emva kwakhe, simsupporte sithi elethu mayibuye iAfrika. Bafowethu baningi abachitha igazi labo ngoba bethi iAfrika ayibuye. Asilweleni bafowethu, ayibuye iAfrika. 31 years
of independence singenani thina singama-South Africans noma singama-Africans? Asinalutho. Abantu abanotho yilaba ababhizi bedobadobana nomcebo wethu ababekwe yithi ngevoti lethu lapha phezulu abayibekanga. Cabanga-ke ema-Afrika. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.